about gender-based violence. Igama nguJabulu Wakachifundo. The scene opens in a small living room. Kunendoda ebizwa uMandla ahleli esofeni abheke emadongeni. Umfazi wakhe uZandile angene aphethe i-briefcase abukeka akhathele. Kwaze kwakuhle lokho usahleli la wenza lutho. Uyazama, kuzoba ngokuzama ukuhlala la ukoleka imbuzo la endlini. Usimnakekele njengesebenza ngina mangodanga nomlomo akukholisa njalo. Uphendula uthini? Uphendula uthini? Zandile hits Mandla and starts falling to the ground bese ekhaya. uMandla decide ukuthi uzoya e-police station ayoripota ukuthi umfazi wakhe uyamshaya. Uyobeka amaphoyisa emadlula nawo. Yebo ngizozwakala ukhuluma. Yebo uyaphila. Icala linjani? Khuluma. Bazakwakhuluma. Wena nje kumele ucine nje ube yindoda ungeke uzoshaya umfazi ayikho umtshela le umtshela wena kumele ucine ube yindoda uMandla aphume e-police station athi agame umama adecide ukuthi uzohamba aye ebar ayophuza utshwala.
wami. Yima lapho bazongihlanyisa lo bani. Cha indaba yakho uma ngathi hey zomrisa la UMandla sekaboshiwe because of ukubulala umfazi wakhe. Waba uphela kanjani? Ungeze uzoshutha UMandla uphelelwa yedwa impilo yakhe yonke wahlala ejele. kuyimandla manje Igama lakhe uCwecwe. uCwecwe wahlengulwa esikolweni, bathatha ubutshitshi bakhe nobungane bakhe. Ngicabanga njengoba ayingane, ngcono ngicabanga ukuthi akafili ipeni noma akanamiswe. Kodwa sesikhathele as abafazi, sesikhathele as umhlaba, sesifuna justice sonke. Justice for Cwecwe. Sapela isisebo Nkosi yami, isizwe sakithi iGBV. Sapela isisebo Nkosi yami, isizwe sakithi iGBV. Sapela isisebo Nkosi yami, isizwe sakithi iGBV. Sapela isisebo Nkosi yami, isizwe sakithi Justice for Cwecwe.